Yebo mfethu. Manje Skora udile naye ahlale lo sixoxe kahle. Sixoxe njengamadoda, sixoxe njengamadoda. Walwa nje mfethu. Wavuka ulaka ngobani? Akakuhloniphi ngani? Yazi lo muntu ufika wakhuluma kahle kanjani la? Wakhuluma kahle mfethu. Hayibo nakungiqheleka hayibo lokhuluma indlela kanje ufuna into silungise endlini kahle hayi ngale ndlela ufuna ukuthi ukhulume kunini ngithetha na kunini ngithetha ngayo ufuna nithini ngiyeke la mzi ngoba nifuna ukutya Hayibo ngavele ngoma mfethu ongiphuzisa mfethu yila ukhuluma nami exe mfethu ngathetha uthini lo muntu nje mfethu ngifuna ingakho ngihloniphi akakuhloniphi ngani ngakwazi ukubiza amakhamera kanje kulungile mfethu asithi uxolisile waxolisa ima okay yini enze wazi wakubizela amakhamera la anganakhulumeki nawe endlini akukhulumeki nawe endlini kunaloko wena udefend abazali bakho tell me uma kuukuthi amanga lawo ukuthi wena each and every time ezama ukukhuluma nawe sisi wena uhlezi umtshela ngabazali date ngabazali date yabo useze waphuma endlini yeni manje uhlala ngasemsebenzini manje yabo so mfethu awenza into eqondile mfethu khuluma nabazali bakho kahle khuluma nabazali bakhe mfethu mekuwukuthi babonile bahambe bayoxolisa emakhaya bahlale bafike ngokuvakasha ababafuna abazukulu wena abazali nje manje mina ndithini mina ngendlu yami ufuna yami ndingamane ndikalo mjolo wakho forum angazi nokukhuluma wabona welinye ikamera yini inkinga yakho awunangqondo xa sefika abazali uqambelana manje uqeda kanjalo score uqambelana manga uqamba manga manje uthi forum usisi ushilo wathi akuyona nento enkulu u2 room wena uyaqhamuka wena uthi u4 room ngoba ufuna ukuthi bane room yakho uze washo wathi yindlu encane balala kulombhede lo wena lo wawuhlabela kuyena usisi njengoba ungasamhlabi nje manje because inhlonipho ukuthi kulala abantu abadala emkhukhwini ethumi zakhe ndibe ndinendawo yami endancama andatya mina andatya mina ndifuna indawo yokuhlala kodwa isikhathi sasithola ngithi nisithola kanje nisithola kanjani isikhathi lo muntu lento eqedile yakhuluma ngayo uyakwazi ukuyithola isikhathi sakhe ngamnika angazi umnikele mjondolo umnikele mjondolo ubolekile why nize niyoboleka izindlu ninendlela sasithenge la ntoni